Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Izingane Zesthembu Nesthembu izindaba zabantu ezivela ku-TV kuMzansi Magic ku-Showmax. Well guys, umakhelwane lo ngiyamkholwa ke yena ngoba ngibonile lento le owayibhale comment section noma ngangayi-understand ngaleso sikhathi. Kunenye video la sikhuluma khona Uthando Nesthembu ukhuluma ngosine nothando nomamkhulu. Kwaba khona umakhelwane obhala i-comment athi bamangele ukuthi ingane yabo why i-TV. How? Ngingayi-understand-ke le comment le yamakhelwane because i-video yayikhuluma ngomamkhulu uMacele, usine kanye nothando. Ngingamfaki umfana lo kaSine because ngiyakhumbula ukuthi ngangikhuluma ngabo bobathathu nobaba Mseleku. Wathi umakhelwane bamangele. Angazi ukuthi bamangele yena umakhelwane uyazifakani phakathi, kodwa nayi into engithola kuThando Nesthembu. Ku season 7 uSine mayobona ingane uphandle uyafona uthi-ke le umndeni ka baby daddy la yothatha ayobona khona ingane bathi abayifuni ikhamera. Ngiyibona into esishiwo umakhelwane iseyenza ke sense manje. Sisase le episode la bathi khona kuSine abayifuni ikhamera, bayikhipha ingane bahlangana naye emgwaqweni. Abavumanga nanokuthi mhlawumbe uSine ehlale eceleni kwendlu bemnika isitulo. Base nje abayifuni ikhamera, nange uSine nomfana uyamtshela ukuthi uzombona. Nakhu-ke lokuthi abayifuni ingane, abamangala ukuthi ingane yabo why iku-TV or lento yokuthi abayifuni ikhamera. Ubaby daddy kaSine ngesikhathi efike kaMseleku ezokhuluma nobaba Mseleku, uSine wathola i-call angathi iphuma ku-aunt kababy daddy. Wabuza ukuthi kwenze njani or ithini indaba yokuthi umfana wabo ulapha kaMseleku. Wathi kuSine uzokhuluma nobaba. Nayibona-ke le ndaba isiyaphenduleka i-comment yamakhelwane because angi-understand-anga ngaleso sikhathi ukuthi bamangala ingane yabo ku-TV abazi, kodwa nje wayibhala kuyinto yabo kwasho ukuthi iphambana nevideo engiyenzile. Manje angisazi ukuthi ingane engafuneki ku-TV abamangele ngayo ukuthi ku-TV uthando yini. No, uthando uhlala noMacele, so uthando uzovela ku-TV. No boy futhi ngoba ingane kaSine kuzoba nesikhathi la ivela khona. Shuthi briefing abayitholanga ukuthi ubaby daddy kaSine uzovela ku-TV ngoba ubaba Mseleku ekhuluma naye, or ubaby daddy kaSine akabatshelanga ngoba nangiya ku-TV sengithola le comment. Why ngikhola uma uSine eyobona ingane bathi ingane ayiphume phandle ihlangane noSine laphaya emgwaqweni ngoba abafuni ukuthi ikhamera izongena kubona. Nangempela futhi nakha uMacele yofuna uSine akafika uMacele kulo muzi athatha kuwo uSine before uthi uSine akekho bayamfuna. Sengithi hawu ngeke ihlanganisa le methi yahlangana ngoba uMacele wahamba nje waphelela emgwaqweni waqhamuka uSine. Ayifikanga ikhamera eduze kwalo muzi wayeya kuwona, kusho ukuthi bafuna ukuba private. Yingakho-ke ezinye izinto njengoba siba nembono esibuka ne-TV shows zizohamba sihamba kube khona la sishayisana khona sithi mhlawumbe asikwazi lokhu ngoba yavela le comment kule channel. Ithini i-comment? Samangala sesibona ingane yethu ku-TV. Ubani-ke ingane yabo? Ubaby daddy kaSine or ubaba wey'ngane zaSine, ngoba iy'ngane phela mayivela noSine njengoma wazo kusuke kuvela leyo part, kodwa mase kuvela ukuthi lo ubaba wey'ngane ngoba ngathi naye wayethukile ekhuluma nobaba Mseleku. Kodwa leya episode ayikho into esabisayo, wakhuluma nje naye kahle ubaba Mseleku wambuza ukuthi indaba yey'ngane izothini. Yayibona zonke lezi zinto sithando sami, malume, auntie, dade lapho ngizithola uma ngibuka le show ngihlehla nayo ngoba le comment ngiyayikhumbula, kodwa manje ngesikhathi ngiyithola yazi angazange ngempela ukuthi wayekhuluma ngani umakhelwane ngoba ngezwe nje ukuthi simangele ingane yethu sesiyibona ku-TV. Ngathi hawu, iyiphi leyo ngane? Uthando, kodwa uthando kade aqala ukuvela ku-TV evela noMacele emncane. Mase ngihlehla manje
lo episode uSineyo ofuna ingane ku-season 7 mabethi abayifuni ikhamera sengikhumbula leya comment. Mase ngihlehla futhi uMacele mayofuna uSineyo akafiki kulo muzi okuyiwa kuwona. Nala uMacele uyacela uThando akafikanga eduze ukuthi kukuphi kodwa sabona ukuthi wahamba yindawo akungakwazi ukuthi adrive afike kuyo. Bayayazi kodwa abafuni ukuvela kwikhamera. Uyabona zikhona lezo zinto sibuka sibuye siyicabanga ukuthi mhlawumbe okunye sizokugxeka kanti sekuyi-private matter. Nangu kumakhelwane ngisho ukuthi yena engathi usho into evelayo kuThando Nesthembu masiyibheke ukuthi iyiyo yini. Hhayi lo sitshela ngo-number 5 ebengasitshelanga nguMamtolo. Yabo uMamtolo nje indaba yaMamtolo angaqedi ngayo. Kwento yasho Mseleku eyisho kumakhosikazi akhe eyangenza ngathi hawu kodwa-ke labo mama bebahle kanje why? Yiso lami-ke manje. Into ebekwa Mseleku yena uyibeka ngoba ifanele lapha etafuleni. Ngabe ukuthi iqiniso kangakanani noma usenzela i-chaos yokuthi kubuka i-TV asazi. Kodwa mina njengofix ngabe ukuthi cha bahle kodwa amakhosikazi akhe ukuthi engakhuluma kanje. Noma vele bajwayele yini ukuthi ukhuluma kanje. Noma le TV show imphoqa ukuthi akhulume kanje nawo. Sekuyiso lami. Bye. Ngiyabuya khona manje. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.